zenzeka imanga kodwa bafethu. Uqinisile Sine, mina bengiqala ukubona umuntu enyamalala ngigcina ukubona kwama-movie kuphela. Bengazi ukuthi umuntu anyamalala in real life. Sinala ikhona idlathi zibovu impama. Hey kodwa-ke beyidizele. Hayi cha kodwa nempu nomona. Awu ngiyadlala bafethu. Bengisho nje. Hayi ngempela hayi cha. Ubuhle usimazile sonke kwe-talent show. Ngidabukela ukapteni la ekhona. Asambeni sombheka usena sim-support. Ya asambeni. Hayi mina ngisihambisa imali. Nangulo uthanda iqhamuka sizomtshela kanjani ukuthi asafuna ukucula. Kumele afunde ukuyimela ngoba le nto besiyenza ya-talent show kuphela. Sanibonani guys, ngicela ukubuza ukuthi kanti namhlanje sipractice yini? Luthando, kunento emele sikutshele yona. Yini manje leyo? Ngesikwazi ukuqhubana nokucula. Thina nje sithanda nebhola, siyacula just for fun. How guys, but nawazi nje ukucula. Iphupho leni leli ingalahli nje kanjalo. Sine, asambe. Luthando siyaxolisa sisengathi ungamthola umuntu ongacula naye. Sawubona insizwa. Insizwa, khona into ekufanele ngitshele yona manje. Okay, sithandini le. Sorry mfethu, lento yami nawe ngibona ingasaqhubeki phambili. So ngicabanga ukuthi kumele sihlukane. Oh yaqinisile. Ngiyawumusha manje. Sidinga abantu abasha. So yahlukana. Manje insizwa, manje yena usangincenga. Le ngiyakhulula ngithamba uSolomon. Hayi nje insizwa usangincengi. Inami, angincengwana disiye. Kodwa mafuna uncenga, hamba ngcono. Hawu manje insizwa, manje ungena phi ma? Hayi bese ngisho nje, but ke happy new year. Ayabafana. There's attacks, friends are fused. Hayi, suke beqinisile. Ngeke nginceke mina. Yeyo nyongonyoko. Ngeke nginceke mina. Hayi bulithando hlala wedwa nje kwenze njani? Insizwa, anginaso isikhathi sokukhuluma. Ngoba nyawo sezenza izinto ezintsha nje ubona kwenzakala ngawo. Insizwa, bengithi ku-2026 uze nenjabulo, bathi lutho. Abangani bami bekade ngicula nabo bangishiyile, bathi bafuna ukuqhubeka ne-netball, bayeke ukucula. Ungabi nestress abantu abakushiyile. Not everyone will stay for you. Yabona nami intombi yami ngishiyile kodwa anginaso stress. So nawe ungabe stress abangani. Insizwa, maybe mhlambe uqinisile. Kuzomela ngizimele. Ngeke abantu abazongiphindisela emuva ngokwempilo. Now I like the spirit. Ilo ntombo. Insizwa, ngiyabonga ngama-advice akho. Manje sengiyazazi izinto ekumele ngizenze.
Kanjani thina? Hhayi akufani mantombazane ngiyazama. Noma ubuso bami ungasekho nje buhle anymore. Sorry sisi, ngiyeke ubuhle ngeke angigene izulu. Cha mantombazane. Yimina engabaronga ngena phakathi kwaThemba naye. Ngazama ukusiza uThemba ukuthi athole u-MC wakhe for the talent show. Base nethatha personal. Angaqondile ubahlukanisa bobabili. Yazi mesingazi sazisebenzisa umuthi pho eyabantu abamnyama. Khuleka sisi ubuhle ngeke angigene nje inizwe uzojika kaHeaven. Ngiyabonga sinenolidada. Sengisaba ngisho uphuma ngemgaqweni. Sabe ukuthi abantu bazongikhuluma. Vele abantu bohlezi bekhuluma ungabi nandaba nabantu. Uqale nini ukuba nendaba nabantu Sena? Mina ngazi uSena ongasabi lutho noma bemkhuluma kabi. Yaqinisile lato. Mina ngazi Sena ufuna ukuhle kwabanye abantu uSena strong. Out. Abuye. Sini mfethu? Wahlala la nje thina sidlala ibhola ujulile ucabangani? Hayi wena mfethu. Ngiyazicabangela nje ukuthi uSena usenjani la ekhona. Mana mfethu. Uhleli la ucabangani uSena? Ya bafu. Ungasho kanjalo. Ngivumile lengane. Kuba nini lokhu kudlala nothando layo? Indaba ungahambi uyetshela nje. Ntwana, angikufuni ukujola kahle kahle. Kodwa ingqondo isho kunye kanye nenhliziyo isho kunye. Manje angazi ufanele ngilalele kuphi. Kwenza. Cekubuza. Yini uthando? Uthando into osuka uyifila enhlizweni. So, i-auntie yazisho la. Yeke lalela ingqondo yakho ngoba uzolokhu ucaka kakhulu. Just follow your heart. Yeah, uqinisile ngalapho. So, yeke ucaka kakhulu. Uze sodlala ibhola. Sena, Yini kwenze yabona ihlanga yashisa? Sena, angizile ngokuba. Bengizobuza ukuthi uright emva kwalento yenzeke lapha ke-talent show. Nginje kwenze nginje angazi wayibuza ngoba mina nasibona bangani. Noma usungiphoxa nje. Okubalekile ade ngizokusho la ukuthi sengiyahamba la kamasha. Ngeke usaphinde ungibone. Hawu, uyahamba? Yazi mengazi uyaphela. Since uthe mina nawe sibona bangani. So manje uhlangene. Sena, siyosala kahle. Anti mina ngiyenzeni? What have I done? Wow, webu. Into engenza senazo. Lama-ID. Uyajabula. Webuhle. Imalapha ngiyakubona wena musucasha.
Buhle, cashelana. Cela sikhulume. Okay, Themba. Ngingaqondile ukusebenzisa umuthi. Angithukuthela nje kuphela. Khululeka sisi. Sonke sabantu singenza noma yini mase sidiniwe. Ngenxa engayisuke sikhona ngaleso sikhathi. Noma kuthiwa kunjalo Themba, angafanele ngisebenzise umuthi. Nami Buhle mfethu ngicela ukuxolisa. Ngenza ubuxoki nokuphica. So, cela ungixolele. Mina Themba, ngenza noma yini for ubungani bethu.